Yebo. Hayi. Nifuna ukwazi ngetiye lasenkandla. Sengikhona. 249. Sabhala imessage ngisaxokisa phesheya. Umlando omkhulu ngeke Yebo, ubani engikhuluma naye? Ulisanqasha. 1K. Ugogo muphi gogo? Ugogo loyana owayefika nesipho ekhaya. Muphi yena lo gogo Nkosi yami? Ugogo mazimu ugogo ya. Oh, la befuna siwasho. Yebo. Hayi nalutho. Unenamba yami. Hawu mana gogo kanti uyakwazi ukufona? Oh, hayi nginenkinga Nkosi yami ngizokubona ngolesihlanu nganyaka kwethu gogo Nkosi yami uphile sebenzisana isiwasho ngendlela engunike ngayo gogo. Aliza baba. Ithi uvala lento wena vala. Mana. Yo, uzokuthinta gogo. Hayi ngithinta khona manje. Okay, ngizokuthinta noma ngizokuthinta manje gogo. Ngeke saluka phela manje. Eza phela message emculo. Mana ngisaxokisa la. Bona lalela ungabe noma ngixokisa phesheya mina manje. Awu nina nixokisa nina. Ngixokisa nina la South Africa mina ngixokisa phesheya. Bizanani, angikhulume nisenje. Ngaphela 5 minutes futhi ngiyavala. Hawu seziyawushaya umculo hayi sezikunene. Ay amakhomika ngizwa afundeka baningi kakhulu. Khulu manje ungqabeleni unginike CV yakho ngoba ngiyegoli sasa. La ngathi umuntu umnike CV yakho uyegoli sasa zophathela. Awu lo luthanda indaba lo uthanda indaba wena. Wena mbombo kanyoka uthanda indaba. Usho ukuthini mawuthi ngane ngenzela ngiphila ngeyiwasho. Ngoba mana njengoba ungazi ukuthi mina ngisangoma njengoba ungazi ngisangoma mina sihlonipha umsebenzi wedlozi. Awukwazi lokho. Angilaphi mina la onina angilaphi nina mina nginabantu engibalapha yazi angikwazi ukuthetha. Angikwazi ukuthetha ngimuhle kabi yazi ukuthi ngimuhle. Hayi uvuma noma ile phone la. Hayi cha hayi angazi ngoni kodwa